ngiyambona futhi indlela engathiwa ngayo mina ngaze ngaquleka ke ngalolu suku ngoba ngangimazi ubafu ushone njani mase ngibona lo yamuntu ngasheshe ngayibonela ukuthi ayi lo ngathi akusiyena nanokuthi okunye ke lokho okuhlangenwe ngakho ukuthi uhluphile nakoma weingane nakabantu bathi bambona mina ngomunye usuku cishe last year bengihleli la kunendlu ngapha engilala kuyona ebikade ilala yena ubafu sekulala mina manje kuthe ngihleli cishe kwako9 ebusuku ngicabanga ukuthi ngangiyiphumela esiguqweni ngoba ngiyayikhonzela ngisayona ngithe ngihleli nje ngivalile umnyango ngizwe inokho lokhu inqonqoza kodwa manje futhi nami ngihlele embhedeni vele umbhede wami uface wona umnyango ayi nami ngishawa ovalo nje kube nalelo valo ukuthi angayi kuyovula ngingabuzi futhi uthi ubani ngingabhopoli futhi ngewindi lokhu inqonqoza la endlini yami ithe isuka yanqonqoza la ngasekitchen yabuya yazonqonqoza kulelwindi kulala umala wabuye wazonqonqoza lapha kumina kuthe sekubonala ukuthi ayi impela lolu valo liyangigqiba ngiyathuka kube ngazi ukuthi nje ngiyadidiseka nasemqondweni kudlula inzululwane nje esikhashana bese kukhuluma yena ke futhi manje ubafo lo ukhuluma usela eminyango useshonile last year ushone 2020 lento yenzeka last year uthi hayi bafu ngiyabona ukuthi uthukile ungathuki imina bafu South Africa sanibingelela ngane zakwethu kuphi nokuphephen khona nibele umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano kuyithuleleni organization sinibela sengapha eNanda bathi sendaweni yasemission reserve yebo sizobona kumndeni wakambonambi la osibizileke nayo ngenkinga abanayo ngiye ngihlekeke nje mahlangana nabantu kwesinye isikhathi abalandela inhlangano ethweleni abanye bethola bayabuza ukuthi lezi zinto lenzenzayo ngempela zikhona ngempela yini yabo yabo kade bebuza nje abantu becelebrate bona sijabule indaba kaNtando ukuthi hawu nangu uNtando sesingaqambelana namanga so ke sikwenzayo mfethu kathweleni asiwenzi izinto zomdlalo mhlawumbe noqamba amanga sisuke senza ngempela izinkinga zabantu ungathi wena mhlawumbe ungakabi nenkinga obona ukuthi ixakile udinga usizo bese ucabanga mhlawumbe ukuthi la sisuke sidlala udaba esize ngalo ke la ekhaya bazosho ukuthi ke basibizela ukuthini mama sanibingelela ma yebo sawubona siyaphila njani ma siyaphila nathi siyaphila mambani umama Mbonambi umama walapha ekhaya umama walapha ekhaya yebo mama nakho nisibizile kwenze njani ma sinibizele ngodaba londodana wami owashonayo ngo2020 la kubonakala khona koma bengane zakhe ukuthi uyafika nasebantwini abanye uyafika nje ephila ileyo nto ke esididayo asazi singasizakala kanjani ke yena indodakazi wami lo obhalile ebhalela abakathuleleni ukuthi mhlawumbe khona la singasizakala khona yini kwenzakalani ma ushona kanjani ukuthi ubani igama lakho mntwana undodana wami uSithembiso Mbonambi angazi noma mhlawumbe ngalideda nithuba lokuthi kuchaze yena undodakazi lo ngoba yena okwazi ukuchaza kahle istory mina ngizobuye kube khona la ngisala khona sizoya ke ndodakazi ma wena kodwa phela umama wekhaya musukusaba ngoba mhlawumbe ingane iyona vele elandela uthuleni kakhulu esithintile kodwa ke wena njengomama wekhaya uyazi ukuthi kwenzakalani la ekhaya kwakho ma yebo cha umfana wami lo washona ngo2020 sathi sihlezi nje ngeCovid kwakuyiCovid time mhlawumbe la ngoApril kwaqhamuka intombazane sena sahleli elunch sibuke iTV kwaqhamuka intombazane yangakhona la endaweni yafike yacela umfana wami lo omdala ongekho njengamanje uNtokozo yaphuma naye uThebu uNtokozo wayebuye sethi hey ma ngisicela ukuthi mina ngangisebhavini cela ma ukuthi uqede ngamandla la khona udaba nanto lifika nentombazane thizeni yakalithula intombazane hayi ngaphuma ke lapha ebhavini wayesethi ithi intombazane kufona umuntu ngeprivate number uthi uSithembiso uphelelwa amandla emngeni hayi manje sasasa siyasukuma ke lapho ke sekufanele siyombheka ngoba usho njalo lowo muntu wavala ucingo wangafuna intombazane iphinde imphendule leyo ntombazane ke yayizwana naye undodana wami yangafuna ukuthi bephendulane naye sahamba ke sayombheka lapho ebusuku ngo12 ebusuku
Sasithi masingena emaphoyiseni, police station angakhona bengafuni ukusisiza bethi nje akhodaba abake balithola olumayelana nomuntu obulewe ngalapho. Sambheka ebusuku ngo-1 sase siyabona ukuthi ayisebusuku saphinde sabuya savuka ekseni ngo-5 saphinde la khona sayombheka. Walokho eqhubeka ke lo private number ke sefonela thina ke manje ufonela undodana lo ongekho. Abuza ukuthi simamaphi nokucinga private number lowo. Sisho mawusushila ukuthi ukephi alivala ucinga afuna uqhubeke nenkulumo. Sacinga. Waphinde wafona sekusemini wathi nikephi manje sathi sasho ukuthi sikephi sisebridgeini leli elincane lasemolweni. Wathi hayi yanini kuleli bridge elikhulu eliphakathi kwaDabeka neClermont ngenhla kwalo nizobheka ngalapho. Sahamba nangampela sekufike sihamba ngemoto ke nathi kukhona indodana ozalwa ubaba wala ekhaya osesikhothi sihamba naye nezingane zami. Sahamba sayobheka lapho. Uma sifika lapho wathi nikephi futhi nokucinga. Samtshela sathi sisendaweni thizeni. Wathi hayi shiyani lapho ngenani ngo left kolindela ngenhla kwebridge nizobe senicinga ngalapho. Sathi sisacinga ngalapho wafona futhi ufonela undodana manje lomdala. Wafona futhi wathi nikephi nendawo senitholile sathi cha. Wathi hayi bhekani nina nizobona manifunani iroof ka ceiling board endala. Uma nibona yona leyo roof ka ceiling board endala nizobe senihamba nje mhlambe 5 minutes bese ni 15 minutes bese niyafika kuyena. Ulele lapho ufaka into ezigrey. Hayi ingane ke ibheke ngenhla mina ngibheke ngasemfuleni ngihambe ngedwa ngasemfuleni ngayibona iroof ka ceiling board endala ngampela ngathi ukuhamba kancane hawu nangu ngamthola ulele lapho ulele ngomhlane amaphakethe angaphandle akayifakile icathulo ugqoke lezi zinto lezi abayishilo kwabo ukumthola kwethu ke kwayila undodana lo sasambe naye eyotshela amaphoyisa kwayila amaphoyisa efika ke ahamba shutha athi hayi ufike la ezobekwa akabulawelanga la ufike ngoba esezobekwa samthola kanjalo ke. Okay. Yo. Dadwethu sekubingelela. Yebo sinibona. Yebo unjani sisi? Ngiyaphila. Yebo igamba. Kamphindile. Bonampi. Okay. Wena ubhale uthweleni? Yebo mina. Usichazele manje nangumakhe echaza la akona le nkulumo echazayo. Hey imini obhalile bengilokhane ngilandela lolu hlelo lelu ngiyabothi kunabantu abanenkinga athi ayicishe ifane nezethu. So ngasengabona ukuthi hayi ngoba ngaxhumana noma nabanye osisi abakhona abadala naye ubhuti lokhona manje abantu ngenxa yokusaba bayasaba ukuthi beze la bazovela kanje nanokuthi futhi abantu abenza lento siyabazi basakhona nanokuthi basaba ukuthi bazobabona mase beyeza futhi la ekhaya mhlawumbe ngahle benze enye into futhi ngakho ke ingakho kuyithina kuphela abanye basaba kanjalo ke ngathi mina hayi kulungile sekomane kwenzakala kodwa sibhala silithola usizo futhi ngoba unele ukuthi sekuthule mhlawumbe sesanake enye into eyenzakala kanje mhlawumbe kukhona umsebenzi ozama ukwenzeka noma mhlawumbe kunephasi noma ivele iphinde ibuye futhi lento leqhamuka akunqeni nje ukuthi sizothi sisahleli kanje kuzongena umuntu la ehamba ekhalathi mangisizani kade ngihlangana noSithe manje. Uma uthi sisi nabazi abantu benzani awuchazele nawe. Okay but into eyenzeka la njengoba ngizonanela nje ngima sathi ngempela sisahlela nje kwako past 7 kanje ngoba kwakudlala iskandal. Hayi ufika intombazana ayihlali ukuthi abanje abantu abathintekayo baseduze nje nathi. Ufika intombazana ngempela ifika ixoxela ubhutokozo ke azabize mina la endlini enkulu angitshele. Ubhutokozo sesiyasaba thina ukuzokuthini. Intombazana ngiyasaba ke nokushiga ngalento. Ukulungela ungalisha igama thanda intombazana babe nobudlelwane nayo. Fika intombazana uthi Ntokozo ngifonele uSithela ngabo 12 emini. Wathi ngilimele ngise eshindawo la samthola khona lapho ngakudumisana emakhaya. Ngisendaweni ukuthi ngicela uzama ukungitholela usizo ngabo 12 emini. Ulinyazwe yini? Athi akashonga ukuthi ulinyazwe yini ngaleso sikhathi. Okay intombazane ithi ngizama ukungitholela usizo umuntu ozozongisiza la imtshela indawo. Yathi intombazane isagadela ukusaxhumana nomuntu lapho ozothola imoto aye lapho aphinda phone futhi. Athi hayi ungabisangitholela usizo ngifakele iairtime. Okay amfakele iairtime kuthuleke kanjalo kushaya ifone ntambama intombazane intombi yakhe phela sizama ukumthinta akasayibambi ifone lokhane imfonele ngayitholi ngamthola ifonini namthola ifonini kuze kushaya past 7 azakhetha ukuza la ekhaya yakhe
afika libike udaba le ekhaya-ke okay eqeda ihambe futhi naye lokho nje sagcina ngosuku lela siphindanga saphinde saxhumana naye. Okay ifika libike udaba lolo ukuthi hayi usithe ukuthi ngilimele ngisendaweni nokuthi uma khona lapha azame khona sithi sisalinde siseqeda ukutshela uma sisesiphumelele laphandle sasimla ngasemphongolweni angifonela u-private number athi yena hawu ngikhuluma noShort ubhuti wami-ke lowo ngoba bayangazi nami labo bangazi ngokuthi ubhuti wami bejwayele ukungihambisa esikoleni so kwesinye isikhathi bebuya ahambe nabo ngithi abangani bakhe bahambe naye-ke sesikoleni bangazi ngalo kuthiwa ngikhuluma noShort ngithi mina ngikhuluma noShort mina ngikhuluma noba athi ngikhuluma nosibani bani ngithi mina hawu yazi laqeda kufika indaba ukuthi siza ukuthi ngobhuti sithe uthi ulimele sendaweni yokuthi umgcine nini wena ufona ngo-private number ufona ngo-private number anginakile nanokuthi ufonela ngo-private number mhlawumbe ngobani umgcine nini wena ethi yazi ngoba ngikufonela nami ngifuna ukukutshela leyo nto leyo futhi ngicela nizame ukuthola usizo ngoba ngimshiye lapha ngempela esephelelwa amandla. Okay ngithi mina uyafonela ifoni yakhe ayingeni indaba athi ifoni yakhe ngiyithathile nginganaki ukuthi nokuthi uthi ifoni yakhe uyithathile ngithi mina hayi okay uthi ikephi nendawo lapha ngakudumisana emakhaya ngakolindela la ngezansi nje iziba lisani noma hotsha noma lapha kodwa izansi emahlathini ngakolindela ethi mina hayi okay vala ifoni sibikele umala asinayo ke imoto la ekhaya COVID futhi nemali ayikho ukuthi sihambe ngqongqoze ngapha komakhelwane hambe ngifuna imoto ezosisa lapha bayasaba omakhelwane omunye ethi yasaba kofaka imoto yakhe emahlathini omunye uyasaba nje ngqo COVID kwakuvaliwe futhi okay phoqa uthi solinda lo muntu osuka le escourt yena ke wayene permit yasemsebenzini wakhe ayithatha ipermit azafike-ke la ubhutisco ayisingena emotweni mina uma Ntombi lofikile usebiziwe naye Ntombi lofikile ubhutokozo longekho kube uyena ubhuti lohlala eScott sambe siye khona lapha hayi ke sifike simemeze lapha singene emahlathini simemeze sithembisa kusabela umuntu size sifike lapha phezulu kolindela sinqonqoze endlini siyabuza athi umfana lo aphinda fone futhi umfana ngithi mina hayi usasendleleni ubhuti uyeza soya khona lapha athi yena bebeqhamuka shuthi ngalapha umgaqo lo omkhulu badutshulwa amaphoyisa angizange sabuza ukuthi ndutshulwa amaphoyisa wenze njani sibadutshulwa amaphoyisa angazi noma imoto yabhabhalaza noma yenze njani kodwa endapha sebelapha ehlathini ngoba ngisaphithaniswa lezi zinto lezi angibange ngisayibuza izinto eziningi anginakile futhi nakhona futhi ngangisasemncane ke nangaleso sikhathi hayi okay usachaze lokho ngithi ubhuti ukuthi udubuleke kanjani esifubeni udubuleke esifubeni okay sifike sibheke lapha hayi sibonile ukuthi thina siyabuza nasendlini lezi abanye bafuna ukuphuma endlini sibe sibona athi ubhuti sikhaya sambeni siye police station siyobuza udaba amaphoyisa ukuthi bake kuwe kwaba khona ni-shoot out kanje la siye police station mhlawumbe 3 angakhona ngalapha ukuthi angisazi noma eseNewland noma kephi kodwa sahamba ama-police station 3 lapha sihambe sibuza nabanye basirefeye kule bethi hayi thina sikaze size sizwe into kanjalo kule nabanye basirefeye ukuthi thina sikaze sizwe into kanjalo nje kuze kuhle sibuyele ekhaya kuthiwa hayi asithi iqhu noma i-hour siphindele khona lapha hayi ke sabuya ke la ekhaya ke sahlala siphindele futhi khona nakho ke sesiphindele khona angazi mina noma ngithi wayazi ngani ukuthi ngempela asitholanga noma ingoba babesibuka noma ingoba kwakwenzakala njani kodwa bona babe nesiqiniseko sokuthi hayi asimtholanga ngoba wafonena waphinde wayalela futhi uthi ningene endaweni errong hambani kanje nje ningene endaweni ukuthi nizomficula lapho nangempela futhi kwenzeka njengokusho kwakhe nama steps lawa wathi aswabale masisuka ko ceiling board ngempela wawubala wona lawo ma steps umthole futhi khona lapha elele khona nanso ke into exakayo ke setholakala lapha ubhuti bemude ngokomzimba emude nje mhlambe ngokomzimba ungaphansi kabhuti noma uthacesha elingane kodwa nje kuyinsizwe nje enhle nje ekahle nje mase simfica lapha gundiwe inwele ngala okay inwele zakhe azikho ngala usemhlophe nje usemuhle nje sengazi ukuthi nje usakhaladi kanje hayi okay kulungileke kwenzekeke lokho ke fike namaphoyisa umanzi nengubo ayigqokile la lele khona uyabona ukuthi asikho isishingishani sokuthi kade kuliwa la noma kade kwenze njani la esifubeni unezimbobo la engeke ngazi ukuthi ngizothi mina ngithi lezi imbobo zivulwe ngani hayi okay ke kube ukuthi siyabuya ke la ekhaya ke kulungisela umncwabo ababeye emakhazeni phakathi nezinsuku babuya bengayifisi indaba
Ubani khona emangcwabeni namathuneni la? owayeyile emathuneni owayeye emakhazeni Yes. ubhuti ohlala ngale okuwukuthi naye uzosaba ukuza la ngoba ngichazile ukuthi nje bayasaba ngokuthi nabo abantu esibabonayo laba bantu abenza lento le. Uthi wabuya bengayifisi indaba Bengayifisi emakhazeni. indaba ngenxa yesidumbu abasifice lapha abasibonile. Bathi baboneni. Ikhehle elidala ungakazi uzulibona. Badukisa bakhonisa ikhehle lama. Yabadukisanga futhi bathola ikhehle uyena. Wayeseshintshile oyine ngaki mengicabanga ngeshona 20 Zobuya kwena. Mama wasenjani ndodana? Wayeseshintshile njengomuntu nje usuke kade ethwetshuliwe. Angithi vele utholakala esegundiwe secuyini lezakhe plus nala kwangazi ukuthi into like ubuchopha ngaze babedonse kanjani kwasalela nemino la. Kukhona into emhlophe la eyasalela nemino la. So wayeseshintshe ngaleyo ndlela ke esenanempandla futhi. Okay. Wena ngesikhathi ufika nithola ngithi wambona. Sambona. Undodakazi kwakusho ukuthi wayesemuhle empofu ngathi ikhala wakubona lokho. Yebo ngakubona. Kwakunjalo nje kuphela kwakukuthi ke ugundiwe la inwele zakhe. Nganoma ika right noma ika left la wegunde khona. Wase kuba khona into ekhishwa la emakhaleni embotsheni futhi kwabonakala ukuthi bebeyidonsa ngoba imino yayisalele. Qhubeka sisi. Njengoba echaza kuma impela kwakunjalo ke. Nasemakhazeni ke emakhazeni wayesanga njengoba sasesikade sisimficile thina obhuti sebebuyela sebechaza usegugile nje. Ayisixake ke thina sixakwe nonke. Wafika walibona ikhehle. Sesila isidumbu la ekhaya. Ngithi ngisalandelaniso. Mhlambe kwakusaphakathi nezinsuku lapho. Kulungileke sekusuku lomlindelo ke sesiyafika isidumbu sesiyakhonjiswa. Hayi nathi asiyithandanga into esayibona. Sesingaze sithi nje mhlambe ubaba wethu omdala nje. Akusasiyena ubhuti wethu usongafika usuthi nje baba ngendlela ayeseguge ngayo usemnyama futhi la ehlweni sekuthe usefoqokile intshebe isinga into akade ingekho yonke nje leyo nje angazi mina ukuthi le nto le ngizothi iyayenziwe yini kanjani kodwa nje ingazi ukuthi isikhathi nesikhathi wayishintsha nengakusasa lomngcwabo sesivulelwa futhi kangasanje ngoba usemkhulu ke manje impahla isaliwe eqoqise ezofaka impahla zesonto ayisafaki ayisangeniseki impahla zesonto usemunyama sesiyanuka futhi manje nasisidumbu izolo kade ngingenje kodwa hayi okay kulungile ke mama phakathi nesonto bafika futhi bona benzi abenza lokho okay angithi bengasahlale la ekhaya behlala mama ngapha ngaseNtuzuma mase sifika solanda impahla zakhe esebuza uma stand lapho ukuthi mhlawumbe wagcina ngosuku lokuthi kanjani uyasho uma stand ukuthi hayi wafika la wathatha abafana babehamba ngemoto ukuthi abanjani okuwukuthi yibo labo naye lo wafana ngithi lo wafana wazisho igama ukuthi ngikhuluma noSibani okunguye naye lo wayekhona ekseni kodwa bamthatha ekseni lapho ngalolu suku lolo thina kwakumhla ka9 simthola nathi sihlasimbela ukuthi shuthi ke wayeshone ngawo umhla ka9 asazi noma wayeshone ngamhla ka9 noma engayizolo noma nini sicabanga lokho ngoba thina lona suke sasimthole ngalo hayi bafika ka benzi labo bafike bacela uma amthatha umama wayenabo ngala ngasendina Bhutokozo bafike hayi bazokhalisa ke nabo ke okay bashi imali nezimpahla zakhe ezinye ingubo sasingayitholanga lapha endlini akusathola into zombhede omabhodwe ezokugqoka zazingekho okay bayiletha ke impahla zakhe zokugqoka babelokhu beyiletha ngamancozu nje bayiletha ke impahla zakhe zokugqoka wabaphelezela futhi uma bepaka imoto lapha phezulu abashiye emotweni uma wabuya sesiyakhala ke nathi sibuza hawu kungenzeka kanjani ukuthi ngiyachaza ngithi mina umuntu ongifonelile wathi nokuthi nangu kulabantu lapha manje nibatetela kanjani ukuthi bephume behambe kwaba ukuthi ke shuthi bayasaba abantu ababela ekhaya noma kwenza babezwana angazi kodwa mina ngathatha ngokuthi bayasaba ngoba nakhona ubhuti sisabika lapha emaphoyiseni ubhuti Sco wayithi ngoba ngisasemncane futhi uyangisabela angingasho ukuthi ngifonele uSibani ukuthi angiphethe ngokuthi ngifonele umuntu ngoba wayengisabela ukuthi shuthi mhlawumbe bazongilandelela nami and babazi nanokuthi ngifundaphi bazoze mhlawumbe lapho bangiqedele kwabo ukuthi asisasho cathi kona lokho kwavimba nophenyo lamaphoyisa ngoba kuze kube namhlanje akukaze kuphinde kube khona iupdate ngalokho. Okay.
Ma, ibiphila ngani ingane yakho? Wayekade esebenza kwa-Green Office, waqeda lapho wayese engenela indaba zo-Uber, drive u-Uber. Sasazi lokho-ke thina ukuthi u-drive u-Uber. Ngizama nje ukuqhathanisa ukuthi aze badutshulwe amaphoyisa yini. Udaba olungekho nje lolo bhuti. Udaba olungekho nje ngoba amaphoyisa wonke angakule ndawo wayengayazi yonke lento. Nanososukwini kwake ngekho into ethi ayibe kanjalo. Yayingakazi zibe khona udaba olungekho nje lolo. Shuthi wayesemanesho. Okay. Umfundi ngale Jongo kunjani? Siyaphila njani baba? Sikhona Jongo mfethu. Igama bani mfethu? Igama umzwakho ambonamba. Ngicela mfethu uyibambele nje nawe ukusika elijikayo kulesimo sesizwile sala ekhaya. Hayi nami akukho okuningi engizokusho. Nami ngazi khona lokho nje. Noma ifika intombazana izobika nje obese esekhulumile eqaleni usisi. Nami ngangikhona, nami ngayithola njengabo bonke indaba. Nakho futhi lokhu kokutholakala noma mina ngangekho etholakala lapha eshintshile-ke ibrain noma ikhaladi. Kodwa nami ngakuzwa lokho. Mina engingafakaza ngakho kukodwa ingenkathi esezobhekwa ebhokisini la. Nami ngangikhona, nami ngabuka. Ayi namanje into engayibona lapha nayisuki esithombeni sami. Ngoba ngathi mase kushaya ukuthi nami sekuyimina-ke sekumele ngiyobheka. Lokho abakushoyo nami angikwazi. Shuthi lo muntu washintshani ngoba mina ngayificela iphara nje laphana. Umuntu obona ukuthi lo ngathi uyihlalele emgaqweni eyikhamisele nje ubafo evuleni amehlo makuthiwa ihlo lalivalekile shuthi lo muntu wayishintsha kaningi intshebe nje kwangazi ukuthi iSulumane esevane waqhunqa nje wamnyama ke nami impandla leyo ngayibona futhi indlela engathiwa ngayo mina ngaze ngaquleka ke ngalolu suku ngoba ngangimazi ubafo ushone njani mase ngibona lo yamuntu ngasheshe ngayibonela ukuthi ayi lo ngathi akusiyena nanokuthi okunye ke lokho okuhlangene ngakho ukuthi uhluphile nakoma weingane nakabantu bathi bambona mina ngomunye usuku cishe last year bengihleli la kunendlu ngapha engilala kuyona ebikade lala yena ubafo sekulala mina manje kuthe ngihleli cishe kwako9 ebusuku ngicabanga ukuthi ngangiyiphumela esiguqweni ngoba ngiyikhonzela ngisayona ngithe ngihleli nje ngivalile umnyango ngizwe inokho lokho inqonqoza kodwa manje futhi nami ngihlele embhedeni vele umbhede wami uface wona umnyango ayi nami ngishaya ovalo nje kube nalelo valo ukuthi angayi kuyovula ngingabuzi futhi uthubani ngingabhopoli futhi ngewindi lokho inqonqoza la endlini yami ithe isuka yanqonqoza la ngasekitchen yabuya yazonqonqoza kuleli windi kulala umala wabuye wazonqonqoza lapha kumina kuthe sekubonala ukuthi ayi impela lolu valo liyangigqiba ngiyathuka kube ngazi ukuthi nje ngiyadidiseka nasemqondweni kudlula inzululwane nje esikhashana bese kukhuluma yena ke futhi manje ubafo lo ukhuluma usela eminyango useshonile last year ushone 2020 lento yenzeka last year uthi hayi bafu ngiyabona ukuthi uthukile ungathuki imina bafu bese emva lokho eshaye wayithanda ugqoka ophaqa vele bese ihambela ngophaqa ebese yahamba emva kwalokho so imina ke lokho noma ikona nami ngifakaza ngakho ukuthi ngempela kuze kuthatha isinqumo sokuthi kucelwa bona la abafowethu njoba senikhona yikona lokho yebo Okay. Into ithini? Ithi uyabonakala kubantu noma kwenzakalani? Kunoma wengane yakhe ohlala khona naye mama la eduze ngasemtshebheni. Eyinsukwini nje mhlambe 2 weeks back. Wangifonela mhlambe kwako2 eyintatha. Ethi kunqonqoza umuntu la. Wathi phuma nangusithe uyakubiza la ngaphandle. Hayi ngixake ke phela mina manje. Kade sithule le ndaba le. Ziningi igame bese lokho ezenzeka emva kwalokho. Kade sithule le ndaba isiyaqala okay. Ngingasho ngima ngoba ngazi le ndaba la ekhaya baphatha kabi ngithule. Hayi kuthi ngize sengikhetha ukuthi hayi ngiyabhala manje nangoke ke ese uyangi-WhatsApp ekseni ngivuka sengine message yakhe usemphuphile manje. Umphupha uthi la ekhona yena uyahlukumezeka ingazi ukuthi bafuna ukumbulala ufuna ukubuya la ekhona. Ngolunye usuku futhi unokumbona engaphuphi esenyameni kanje esenyameni yabo lento manike naqala nathi nithi niyayilandelela yabo nje ekseni ngikhuluma nawe uthi bajikile kade ifoni yami ingangeni bese ngisho ukuthi nakho ke siqalile lento manike naqala nathi niyalilandelela lolu daba niyakhathala ligcina liphelelile nje
luphelile nje luphelile. Ngike ngaba nenkinga nami engazuthi umqondo engazuthi anganoma ngizothi engazuthi uyahamba noma bekucabanga kakhulu angazi bengisesikoleni. Okay, ngibe nalezo zinkinga ke esikoleni, ngibe nalezo zinkinga esikoleni kuthiwa ngi-attendeke lapha eclinic. Mangi-attende eclinic belokhu bethi depression ngaze ngadecide ukuthi hayi ngcono ngibuye ngize ekhaya. Kanti angimina ngedwa engehlele leyo nto leyo. Nomunye meke waqala wathi ucabanga ngalento le wenzeka lelo yileyo nto leyo. Einsukwini nakhona isanda kungiphalela iYolanda shothi singiphathe kabi lento le. Sengilo ngicabanga ukuthi siza kanjani manje sengikhathele nokulongibikela uma lento le ingane yakhe asazi washona kanjani. Siya assume yonke lento le ngathi ngisacabanga leyo nto leyo ngavele ngazumeka endlini. Ngaphaphamiswa abantu ngoba sebengqongqoza ngaphandle sekuyasha. Khona la ekhaya. Hayi la ekhaya la bengihleli khona. Ngalala nje ngibeke ibhodwe hayi ukuthi ngalala ngangihleli ngicene nje ngiyacabanga lento le ukuthi bhuti wami mina bhuti yabo lo muntu esikhuluma ngaye insizwa ebiyaziwa la emphakathini. Yabona makukhona umfana ukuthi usiyaqala usiyahlupha usiyabhema bizwa yena. Uzokhuluma naye uzomshaya uzoyiyeka lonto. La emgaqweni abengaphithizela amaphara. Ngoba sekuphithizela nje manje kanje amaphara. Abafana bebengaphithiza ubungeke umi lapha phezulu ume nentombi noma ufike uzoyibhekela intombi yakho nje la isinombe kanjani ngoba uyazi ukuthi uyayidedela induku. Manje ukuvele kushone komuntu okanjalo ungazi futhi ukuthi ushone kanjani ubanjwe kanjani sivele sedideka nje yona yonke lonto leyo. Makuzoqhamuka umuntu futhi ethi umbonile umbona kanjani futhi manje ngaba nenkinga ke mina ke zingazuthi ngilongihlushwe ingqondo kanjalo ngqondo njalo. Okay, kuze kuthatha isinqumo la ekhaya kuthiwa ake sihambe siyobona umuntu obonayo. Masifika kulowa baba lowa asibuze lowa baba lowa. Namfica inwele zingekho yebo. Fica emanzi ipahle yebo. Namcheka ngemuva kwamadolo ukuthi ugcwatshiwe noma unjani sethi thina hayi akabange sachecka kanjani ngoba futhi wayigqoke nebhlue elide phela sasingeke siqale phansi sikhumula umuntu lapha ethi hayi indlela engibona ngayo mina ngibone ngazuthi umuntu wayethwetshuliwe lo. Asazi ke noma usengakwazi ukubuya noma usengakwazi ukwenzakala kanjani asazi. Ilokho thina sifisa ukusizwa ngakho ngoba la ekhaya la endlini izinto ezinze ngoba ubone nje bhuti nesakhiwo sesikanje. La ekhaya kade kunge nje ngisho ngangena endlini ubone phakathi into nento la ekhaya kwalungisa yena kusukela kwama tiles kuze kuyofika kwifurnish kuyaphela konke kuyafa okunye kuyabola ukudla sikwazi kwenzakalani asazi nje kwenzakalani la endlini. Asazi noma sizothi kunezilwane noma sizothi kunani asazi kunezinto nje ezikhona mina ngeke ngize ngazi ukuthi ngizothi izini. Ngoba ngazi ukuthi mangithi isipoka ngisazi into enjani mangithi isilwane angazi kodwa kunento engasiyona umuntu ophilayo eyenzakalayo la endlini. Uzothi ulele futhi masizoyenzeka lento le uyeza ukuthi lento iyenzeka iza kuwena. Uzozwa kusakhala amafuthi ama-tiles afe wonke ekitchen. Ayefaka yena. Ngoba ngichaza nje bhuti noma usazobeka kulungise yena nje la ekhaya nje ngekathi eqeda ukusebenza igreen office basilungisa ke la ekhaya. Uzo kusakhala ama-tiles lapha ekitchen. Kuyayishokela nje ukuthi nje nakho ke yeza ke manje lento lela kumina uyocindezele kuyozubona umuntu oseceleni ukuthi uyakinyeka. Sivele sibaleke ke sonke sihambe solala noma. South Africa nakho ke bathi ke yonke into eyenziwa yena ofethu ngemali yakhe bathi ngathi kuyashabalala. Ma akungiqale khona lokho ukuthi izinto ingane yakhe yayikwenza zona ekhaya endlini ziba njani? Zonke izinto owayezenza noma wayithengile ziyafa ezinye. Amathajo besho nje ndodakazi awasekho. Asiphathi ke indlala lokho ehambile hayi. Indlala kuyabhujwa la ekhaya kwamali ayibi khona akubi khona lutho nje. Yabona nje khona masithi sizozama usizo noma lamakholo akezothandaza kuvesane kuphele ngisho kwa 5 rand ozothiwa amakholo athafuna ikhandlela angabi khona kwayilutho nje. Akukho lutho nje kwanina ngoba nifikile nje kuphela yonke into bakuzofika abantu nje abathi bazosiza la ekhaya kuphela yonke into. Lena ke leyo ukuthi uyafika uma wengane lo omunye akhuluma ngaye wafika ngangisemgcwabeni kwangena ikholi ukuthi angisuke emgcwabeni sidlule khona sinabo lapha sidlule khona. Masifika khona wathi uma wengane ngaye ebusuku abalalanga bathi besahleli nje nganoma besachatha kumafoni noma bebuka iTV benodade wabo babona kuphushe kumnyango wayesanda kuteta ke ingane wayemshiya ekhulelwe.
babona kuphushe kumnyango bathi nje wangena live nje egqoka into zakhe lezi azaziyo uma wengane wangena wahlala ngezansi kombhede wababingelela uthi savuma sixwayile uthi wathi ninjani uthi bavuma bathi bayaphila uthi bexwale benodade wabo uthi wathi hawu ingane isikhona ebuza lengane ewayishisa esini wathi uma wengane ekhona wathi umntana muni wathi intombazane wathi saze safa amantombazane uthi lapho ke wabona ukuthi sesixwaye kakhulu thina phela asikaze simbone umuntu life umuntu osengasekho uthi wavesane wayishintsha kwabe ngathi ubhuti wakhe kodwa ubhuti wakhe akashonile usakhona ukuthi akahlali la eNanda uthi hawu ngathi hayibo manje wasuba usibanibani uthi hayi kuqiqi futhi lapho wabuyela esimeni wayena wayesethi anojwayela ukuthi mase nihleli sekuhlwile nikhiye eminyango ningahlali ningakhiyile hayi ngisahamba ngizobuye ngibuye wabashiya kanjalo ukuthi emveni kwalokho ingane ke yangaba right ke yafaceka nokhakayi baze bakhetha ukuthi bake bangifoneleke bazongibikela ukuthi nayi into ebehlele lo omunye khona omunye futhi uma wengane sematendeni thiwa khona wafika engasedle enkobe zamuntu ephethe induku eshukubaqede ephethe amajezi khona ingane zakhe ikhona la ngaphakathi khona ingane zakhe ezikhona lapha ematendeni zihlala nami manje uthi kuthiwa wathi ngilethe amajezi ngizogqokisa izingane zami shokwaze kwasiza umfana wakho oyisangoma wathi awusithe mfethu hamba mfethu awusekho wena phela la emhlabeni uthiwa wamncenga ke lo mfana oyisangoma wathi letha amajezi mina ngizogqokisela izingane zakho uthiwa wamkhipha waze wamphumela ngaphandle kwesango kodwa nje ehambe engafuni ukuhamba bathi ke khona uyafika nje uyinto efikayo ngakhona ufika nangemoto yakhe nje beyibone kushunqa intuli ethiyosi yakhe emhlophe bathi bathuke kanjalo komunye uma wengane yakhe hey indaba yakhe kusithembisa naye lo umfana lo eziningi izinto ezinathi ezisibonisa ukuthi usho ukuthi impela khona la ehleli khona ngoba kwayena umfana lo uke wamphupha ke emphupha ke wafika kuyena wathi bafo ngicela ungenzele ukudla ngilambile ngisheshisele ngoba mangike ngabonwa la ngikhona ukuthi ngila ngizoshawa wamkhombisa ukuthi la ngikhona kugqokwa kanje futhi la kushawa isigubhu la sezangoma la ngikhona ngenzela ukudla ngisheshisela ngoba mabeke bangibona nje ukuthi ngize la ekhaya ngizoshawa waphaphama ke lo wasixoxela ukuthi ayibonanga ubafe fika ethi so nje indaba yakhe ngempela mina angiyazi ukuthi into ezothiwani abanye bathi bayambone ngena koma box store lapho la ejela ukuthenga khona lo tshwala bephuza aphume nabo angene emotini yakhe ahambe yabona nje indaba yakhe iyasidida ngempela abangani bakhe abanye bayasho ukuthi hayi akakwazwanga akadutshulwanga wadragwa bayasho ezif ngathi wayekhona lo sho njalo bayazi ukuthi wahamba kanjani so nje manje nathi siyadideka ngempela sisazi ukuthi kwenzakalani ngoba kwayile ekhaya isanda kuhamba hayi yena bemningi ngobemningi nje nala endlini afike-ke kumina akafiki-ke kumina ngamaphupho akhulume ufika kuye umfana lo akhulume ngoba uyena futhi waze wamtshengisa ney'ngubo zala ayikhona ukuthi kugqokwa ingubo ezikanje la ngikhona kodwa ingane yakho wayibona umzimba wayo ngene ethuneni sayibona sayingcwaba lapha emathuneni emzinyathi yebo bafika futhi abangani bakhe ngaleso sikhathi bathi mabefika ngabona sekusuka umsindo abafana bala sebesho kubaqeda nje base bayahamba kanti bahamba nje abahambi bazosilinda la ngathi mangehle emotini engilethile beza abawu3 beza kumina bathi masicela ume ngama sayibunga ngaze ngavelelwa bathi hayi sicela ukuyogeza izandla nathi lapha ekhaya ngathi mina ayingeni kwazi ayithi ubonile umsindo lapho ukuthi uzosonga ngikwazi ukugeza izandla bathi hayi banginikeza imali bathi silethe nansi enye imali kaSithembiso ngoba nasekuqaleni bafika bethi balethe imali kaSithembiso mangibabuza ukuthi iphuma phi le mali isikhathi sini abangitsheli bathi hayi silethe imali yakhe bayilethe noma sesibe emangcwabeni futhi bagijima bangilandela bathi nayi imali sizoyishiya kuwena eyakho Sithembiso ngathi ngayithulela dadewethu wena wathula kangaka kunjani ma yaphi lubani igama Nombuyiselo Mbonani
Awuyibambele sisi usho nokuthi wazini lokho abakhuluma. Mina Nkosi yami ngazi konke lokho abasebekukhulumile. Sekubuyela okwesibili seyocingwa bhuti wami ngangikhona ngambona elele lapha phansi emuhle umunye umuntu nje bengingamazi indlela emuhle ngayo. Waphinde futhi wabuyiswa la ekhaya sekulesihlanu sengimbona indlela ayeseshintshe ngayo ngizothi isilwane thizeni sengasibona lapha ngoba angikholelwa ukuthi khona umuntu oba kanje ngisho ngabe kuthiwa usedlulile emhlabeni eseshintshile ubhuti wami. Nje konke lokho asebekukhulumile angithandi kakhulu ukukhuluma ngaye. Angithandi kodwa konke lokho asebekushilo kuyikona impela. Konke nalezi zinto abayishoyo la endlini ukuthi ziyafa kuyaphela nje kunjengoba kusho mengahlafakanga kwaphela kuyantshontshwa. Wonke nje ama-TV ayeshiye nawo awasekho kusekho ngisho eyodwa. Zonke into zakhe zifile okukhona manje kodwa kufile. Sikumisile ngendlela esikumise ngayo kodwa kusalayo kona kufile. Uyafika ubhuti wami lo ojwayele ukuxoxela mina-ke kakhulu makuthi umbonile. Angitshele ufikile namhlanje usithe ngambona wangitshela lokho angitshela khona. Nabanye omunye nje umngani wakhe wafika khona mina la ekhaya. Wangibuza ukuthi ukhona yini uma kanti-ke ngebhadi wayengekho uma mtshotha akekho uma wathi hayi bezosho ukuthi usekhathele usithe uyafika kuyena ungena nje endlini yakhe umbona mbona. Ungena endlini yakhe amtshela ucela azomtshela ekhaya ukuthi usekhathele la ekhaya siyamziba. Ucela ukusiza usekhathele la ekhaya siyamziba usezocela yena kumngani wakhe. Ngathi mina okay ngizomtshela uma wangishiyela nenamba yakhe. Mase ngimfonela akangizibanga kanje umngani wabhuti wami wangiziba angibange ngisamthola. Nomunye futhi waphinde futhi wazongitshela wathi umbonile la khona indawo la kaBibi kuthiwa eMarikana. Wazongitshela wathi sengibona umhlola lapha eMarikana nangu usithethi ngamaGold phela lapho uqedana uyongena emotweni yakhe. Uphi uma ngizombikela. Ngathi mina akekho uma. Shiya inamba noma ubuye kusasa. Abangesabuya hayi ngithenga airtime mina ngalokho ngimfonela phela ngifuna ezoxoxela uma ngabe ngathi ngiqamba amanga. Ngibange ngisamthola. Uyabona nje umuke wathi uyazama ukunyakazisa indaba yakhe. Phela konke bayakuziba abantu bayakubalekela abantu umuke wathi nje uyazama ukuyivundulula. Hawu uyabona nje nakhona lapha emathuneni sesiyomngcwaba. Sabafica khona sebesilindile thina siza ngemumva bona sebefikile abangani bakhe. Siyehla nje thina emotweni bona sebesilindile. Samngcwaba balokho bepaka la phezulu. Befike nje beyimela baphuma benza lutho bamile. Sesiyeza omunye wabangani bakhe sebemshaye bamlimaza bamushuka umqedo ukuthi nje namhlanje impela waze wakhubazeka. Eshawe ibona singazi ukuthi kwasekwenze njani noma wayesecabanga ukuthi ezositshela yini la ekhaya. So nje indaba yakhe ubhuti wami ikanjalo. Akukho ukuthula ngaye. Ma usizo nilidingayo nenisicelayo uSouth Africa nejikelele ngingakayi kusisi iluphi ma? Usizo esicelayo ukuthi athole ukuphumula nje lapha ekhona ngoba kusho ukuthi akaphumuli. Athole ukuphumula ngoba ngeke sisho ukuthi sicela ukuthi abuye asazi noma ukhona noma akekho asazi kwenzakalani. Nje sicela ukuthi aphumule lapha ekhona. Yilokho nje. Yebo. Sisi wena usibhalele ucelani? Cha nami ngisho njengoma uthi sicela usizo lokuthi ngoba ngikholelwa mina ukuthi umuntu osangabuye. Ngicela nje athole ukuphumula. Nabo futhi abenzi bokubi ngifisa abazi ukuthi lokho abakwenzayo kulungile. Bayazi bona babekwenzelani futhi babazi vele ukuthi uyena la ekhaya esasincike ngaye. Uma bethatha yena akekho umuntu ozosilekelela, akekho umuntu ozosilisa lento kulungile. Bangasilwisi futhi Nkosi yami siyacela asinawo amandla. Phela nje makukuthi nabo khona abangenza ngicela bemkhulule
ayilalele ngokuphumula ngoba kubuhlungu kulokhane uthi usahleli futhi usuthi uyayidlulisa le ndaba iphinde iqhamuke futhi iqale phansi uthi usahleli iphinde iqale phansi. Siyacela bandla le ndaba ibe ukuthula manje kube ukuthi sekugcinile aphumule ngoba kuney'ngane la ekhaya ey'ncane iy'ngane zakhe uney'ngane bhuti ezingamazi ngezimkhombe ngisho esithombeni ayishiya isasencane abanye babekhulelwe uma ingane yakho omunye wayikhulelwe enye ayisana 3 months. Lezo y'ngane kuzoba buhlungu ukuthi zikhule zilokhu zizwe indaba kanje ngoba bwazo nazo mhlawumbe ziyoze zimbone zibone umuntu ezingamazi la. Siyacela nje bandla bemkhulule noma ngabe wenziwani la khona kwenze njani akakhulule. Okunye futhi mina bengingajabula maningasiza ngokuthi nisitholele umuntu ngiye ngibone mhlawumbe abanye betholele umuntu noma ngabe inyanga noma ngabe umuntu onjani umprofethi onjani ongafika nje la ekhaya afika asisize asikhiphele lezi zinto ezilapha endlini esingazazi ukuthi ziyizini azikhiphe mhlambe ke mayikhona indlela engayenza asale sesiza nayo ubhuti wethu alale ngokuphumula. Uma ikhona futhi indlela yokuthi kwazeke ukuthi wafa kanjani mina umoya wami yokuthola ukuphumula mhlazane ngazi ukuthi bamenzani wafa kanjani ngoba ngazi nayo lento ababembhoboze ngayo la sifubeni asazi ukuthi yini akekho futhi osekwasitshela ukuthi yini ilolo nje mina usize ngilitholayo nayo lo muntu ozosisiza sicela azazi Nkosi yami asinawo ngisho 100 rand asinawo ngisho 10 rand ukumkhokhela kube nje umuntu ozosisiza ngokusuka uthandweni ongalindele lutho luzobuya luze ngakuyena. Siyabonga South Africa nelizwa udaba lomndeni la ekhaya okulona abasibizele lona inkinga ke le ababhekene nayo yokuthi indodana wabo watholakala sebulewe nalezi igaba ke ibekhona prior to i-funeral yokuthi bambona eboxini uyashintsha kwenzeka ukuthi Yesu sengcwatshiwe kodwa but still kusenabantu angathi bayambona avelayo ukubona asazi ukuthi into ethiwani leyo. Khona ke into zezizulu zemithi kuthiwa kuyathwetshulwa asazi ngoba mhlawumbe ikhona lokho noma mhlawumbe ngabe yini. Bayacela ke ngane zakwethu kulo ongakwazi ukubalekela ngaba nosizo South Africa bakhona bangapha eNanda bathe isemission reserve yabo angazi ke ngizozwa kona umndeni mangabe ukuthi mhlawumbe ke uyafisa ukushiya inamba yabo uma kukhona mhlawumbe afisa ukubathinta nokuthi mhlawumbe angakwazi ukuthi abasize kulesi simo sonke asibesichazile la ekhaya nokuthi zonke nezinto ezayithengwa uyena umufi kuthiwa nje kuyashabayala nje njengoba nizwa nje esingaziyo ukuthi ngabe khona ikwenzakalani. Niyafisa ukushiya inamba yocingo eyakhe abantu singashiya? Okay ma ngisho inamba ithi 084 714 7863 084 714 7863. Okay, siyabonga. Inamba ke ngenza kwethu ningayisheli ukuthi abantu bafuna uku-abuse inamba umndeni uhluphekile ucela usizo. Sicela ngempela ukufona abantu abangakwazi ukubalekelela ngosizo noma ngama-advisors ukuthi makubene sikanje yini efuneke bayenze ukuze ukwazi umndeni ukuthola usizo. Mama sesicela ukuvayalisa ma. Hayi sibonge kakhulu ukuza kwenu lapha ekhaya nizosilalela nje inkingeni zonke sibhekene nazo. Ngathi ukufika kwenu kungaba impumelelo la ekhaya kulungiseke konke sifisa ukuthi kulungiseke. South Africa siyabonga siyazithoba nje kunina sicela nalo usizo umndeni lapha ekhaya kanza ukuthi bahluphekile siyacela nibalekelele siyabonga nisala kahle emakhaya.